Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Enhla nasezantsi empumalanga nasentshonalanga umhlaba wonke jikelele ngiyabingelela kakhulu sanibonani molweni Dumelang Pontshoti Batekwane de Masheroni yendani bingelelwa ishidile imhlopho MC Pholobas bathu propaganda yasabeka isigxivizo esingasuki namhlanje angizile ukuzonkanta kakhulu nokuleva kakhulu ngihamba nezingqwayingqwayi ngihamba nezinkunzimalanga ngihamba nabaphathi bempande abazalelwa kuyo bayihlonipha bayithabatha bakwazi ukusuka nayo lapha abadabuka khona bayilethela abantu abathi thina siyaphila kwamkhulu uNcwane elami igama ngingu-MC Pholobas shidile mhlophe mfana wase-NDW no divorce woman njengoba ngishilo ke ngathi angihambi ngedwa sukela namhlanje ngisesigodlweni esikhulu somkhulu uNcwane kodwa ngithake ngihlale nje ekhemesi labo namhlanje elinazo zonke izinto ezinhle njengoba nibona nje nasemva kwami izinto ezikhala kahle nezinto enizithokozelayo njalo manifikile la ekhemesi lomkhulu uNcwane abantu abaningi ke bayazi ukuthi umuntu nomuntu neproduct yakhe nje athi yena iyamsebenzela asuke ezoyifica la komkhulu uNcwane abanye bathi thina hayi sithanda lapha akasiyakha ikhaya la khona izinto ezithinta ikamero ezithinta ukufudumala ezithinta ukwakha abantwana ezithinta ukuvuka kwemizwa nokunye abanye bathi thina sihlushwa izipoko sihlushwa izilwane kuningi bathi ke thina siyothatha impela intelezi yezimanga ukumnandi ithi xosha izipoko kodwa ingane ibonakala seyisebenza ekhaya ngoba konke kuba nje izimanga ezenzeke esikhaleni ukuthi ngoba besichela besikoropa besiqhuma kwase kwenzeka izinto ezinhle kangaka abanye bathi thina siyazi ukuthi la khona othola khona induku ngempela ekubuyisela umuntu wakho kade ahamba ethi impela ngisamfuna unozibani kodwa abuya zothi mawe ngani zami sisengaphinde sizame babuye ngani zami sisengaphinde sizame angifuni ukuyiphatha induku ezikhona la ekhaya ethinta amathaveni indaba induku ethinta ke amabhizinisi ahlukahlukene isho nalawa amancane lapha ematafuleni omkhulu izinto zonke lezi ababonga usuku nosuku ngokwazi ukuguqula impilo zabantu kodwa kunesimanga namhlanje ngifisa sikhulume ngaso namakhehla esingenza ngizizwe ngicomfortable ngendlela eyisimanga ukuba ingxenye kaSiyaviva TV1 Siyaviva TV1 uqala ukufika wafika ngenhloso ukuthi uzohlabahlosisa abalaphi bendabuko bebesebalazweni uma sebesebalazweni kwaqhamuka ama-channel amaningi afisa ukufana nendlunkulu yama-channel oSiyaviva aqhamuka naleya nyanga nenye i-channel yaqhamuka naleya nyanga laqala lalimala igama lobunyanga lezi nyanga ke ezinye beyisuka lapha ezinye ibuye zize la ezinye isuka la ziye lapho ugcopho nokungcola kwalokho aqala ke kuba khona ke ebunyangeni kodwa ngizizwa ngikhululeka futhi ngijabula uma kufika lapho khona sengithi mangikhuluma nezinyanga ngibona ukuthi zizolungisa igama lobunyanga ka ulungisi ngokukhuluma ukuthi khona inyanga ezisebenzayo noma ezenza kahle uyuthula ulalela ubona abantu bezokwenza izinto ezinhle kuwena abangamakhasimende alezo inyanga bethi ngenxa ukuthi saya kamkhulu uNcwane sikuthengela nayo iselfone sikuthengela nayo iwatch sikupha nayo imali izinto ke zingehlela usuku nosuku ngalamakhehla akoNcwane uma benikeza umuntu iproduct noma induku noma belapha umuntu kubuya abantu bezothi ngenxa ukuthi ababona kaSiyaviva TV1 sikhetha ukuya kubona safika kubona sakuthola ukusizakala bamba la mapholoba ikona kulungisa ke ubunyanga ikona kulungisa inqubo yokusebenza okungenza ngikhukhumale ngijabule mangihleli nabo ngithi ngihleli nongqondo abaseyiphethe lento yasendulo abasayiphethe lento yokusiza abantu makhehla koNcwane asinibingelele sinamukele sinomkhulu omncane sinomkhulu omdala sakwamukela khehla elidala sikuphi ithuba ubingelela abantu eNingizimu Afrika. Sibingelele Pholobazi sibonge ithuba kuyintokozo kakhulu ukuba nawe namhlanje ngiphinde futhi ngibonge bonke abantu umhlaba wonke jikelele impumalanga intshonalanga eningizimu inyakatho abasixhasile abasupportile abasibonela uSiyaviva TV1 ichannel enkulu siyabonga kakhulu siyaphinda futhi siyacela uma umuntu efikela ekhaya ezofuna usizo kwangenzeka ngendlela afisa ngayo unelungelo lokubuya azolungisa simnike enye impande ezolungisa lolo sizo alifunile siphinde futhi sibonge kakhulu isupport esitholayo mihla namalanga kubantu bakaSiyaviva TV1 nabantu bonke magumbamano omhlaba siyabonga sishaya izandla
Kuyintokozo kakhulu umkhulu wami futhi nami ngiyajabula ngendlela eyisimanga. Ngilokho uyakhuluma ngithathela nazi izinto ngithi abantu angibavezele ukuthi ngaphandle kwalokho esizokhuluma ngakho zikhona nezinye induku ezikhona la ekhaya enamandla amawele lawa khona usmall no big. Hayi lo uhamba namakhombo lo wakhelwe nje uthi mawuthenga ikhombo ungithola mahala. Okay. Right. Ningizimu Afrika ngishilo kathi namhlanje sizokhuluma indaba enkulu. Asizile kuzokhuluma lokho ebengikuvezela kona. Bengikuvezelela nje ukuthi uhale na ubone ukuthi mhlambe kukhona ongaku-afford. Ngifuna sithinta indaba enkulu Makhehle. Ngikhiphe imali yalapha kaNgcobo. Ngagcwalisela abantu bagijima baye eGoli, abanye bagijima beza la eKZN eThekwini esigodlweni bezofuna ukusizwa. Bafika bakhipha u4000 nga-add 500 balithola iso lemali babuyela nale emakhaya. Babuya nakumina bathi mapholo basiyabonga ngokuthi khona okufakile baphinde bathi siyabonga futhi ngokuthi lento obukhuluma ngayo ngempela iyasiza siyithola kancane. Kwangagcina lapho ngabuya futhi ngathi kusukela ngedate ethile kuze kuyoshawa umhla ka25 kunyanga kaAugust lesikuyona. Angifakeli umuntu u500 kodwa ozobe phethe u4000 usengaphuthuma ezocela ukuthi alithole iso lemali. Basuka abantu futhi bayinhlamvu ngangithe kuzoba abantu abawu10 kuphela labo. Baphela ke abantu abawu10 ngalo 4000. Nase niphinde nihlaba ikhwela nathi sebephelileke. Kodwa still siyaqhubeka kuze kuyoshaya umhla ka25 ngawo ubani u4500 ke manje. Isibuyele emalini yayo manje. 4500. Awu abantu still baseza khehla lami futhi nakumina bangitshela ukuthi liyabasiza iso lemali. Sizothi ke kubantu namhlanje yini enihlelile ngeso lemali ngoba uzokhumbula ukuthi siqala sikhuluma ngeso lemali sathi akuyona into abangayithola ku-August bese sebeyithola futhi nango-December beyithole seku-January beyithole seku-October beyithole sekubani. Ake usicathulise nje kahle ukuthi masikhuluma ngeso lemali sikhuluma ngani etholakala kanjani zithini inhlelo ezikhona njengamanje. Sibonge ithuba Mapholoba mawukhuluma ngeso lemali yasizwe isizulu sithi yiso lemali kushuthi iso lemali lizokugadela imali onayo nosazoba nayo. Okay. Imali nawe nifana nesinkwa esifakwe irama noma ujamu. Into engahlukaniseki. Imali iyakuthanda, iyakulandela, kuvuleka umsebenzi wakho mawusebenza. Wena noma ngabe imuphi izinto zakho ziyacaca. Shuthi into evula inhlanhla yemali. Ungabona ngisho emsebenzini athi ubasay cabanga ukunyusela imali ayinyuse ngamalengiso. Yiso lemali. Wena othi imali ayihlali. Uyahola imali enkulu kodwa ubona usuyoboleka imali komashonisa leyizokusiza ukuthi imali ihlale. Umholo wakho uficwe enye omunye umholo. Okusho ukuthi njengamanje mangithatha intambo ngiyinikeza umkhulu omncane ngifisa ukuthi angiphendule embuzweni othi athina amanani esinawo kodwa ngiqale ngikuphi ithuba mkhulu omncane ubingelele elikaMthaniya. MC Pholobas sihleze kuyintokozo ukuba nawe ne-channel nje uSiyaviva TV1 nabo bonke ke abalandeli baSiyaviva TV1 sithi nje siyabonga siyantusa futhi ukuxhaswa yibona nathi sizama ngokusemandleni ukuthi ke sibophe izinto eafodekayo nezokwazi ukuthi zibaphilise abantu ikakhulukazi MC Pholobas njengoba sekuyilesi sikhathi sonyaka. Mkhulu ninama prize eso lemali. Iprize yinye ngokukhumbula kwami u4500 kodwa angifisi ukukufihla ukuthi abantu batshelwa kusenesikhathi ukuthi iprize yetest leyo iprize yangampela yaleliso lemali ile kuzophethwa ngayo. Ake usicathulise nje mkhulu ngiyiqalile ngayiveza ngiyivula ukuthi ngake ngabagcwalisela abantu nami ke imali yaphela ngangingahlosile vele ukugcwalisela umhlaba wonke ngathi ababe 10 kuphela kodwa ngiyafisa ukuthi usikhasise njengamanje sibheke umhla ka25 indaba ithini. Ngibonga ithuba MC Pholobas. MC Pholobas iso lemali mawuzokhumbula kancane siqala ukukhuluma ngalo sasikhulumile ukuthi into esizosiza abantu into esizobisela ebantwini into esizobacathulisa abantu ukuthi bathi bengekabi nawo amandla umzekelo kaMahungula bengekabi nawo amandla umzekelo ka0 to hero ngemali le ayivele ku4000 or 4.5 lo ukuthi bakwazi ukusizakala from mhla ka25
siya kumhla ka3 siyabuyisela futhi ebantwini. Okay. Sithe ebantwini ke abangakwazanga manje from umhla ka25 komhla ka3 lizoba u3.5 iso lemali. Okay. But from umhla ka25 siya kumhla ka3 MC Polobus. 25 kuya kumhla ka3 wonke umuntu obengalitholile ithuba lokuthi akwazi uku-afforda iso lemali uzolithola ngamalini ngo-3.5 3.5 ngisho njalo impela. Bese kuthi from umhla ka3 kuya kumhla ka15 ozobe sehluleke lapho uyobe selithola ke ngemali ekuyiyona mali yakhona ewu7.5 sekuphethwe imbengeke manje sobe sesiphetha lapho liyavala futhi emveni kwalokho angeke liphinde libe khona mhlambe sekuyoba into engaqhamuka kulesi sikhathi esikusona manje ngonyaka ozayo ka2027 ngisho njalo MC. mana ke mkhulu osebenzisa iso lemali umuntu onjani uthi omunye mina nginemqasho ngingalisebenzisa yini MC Polobasi iso lemali isetshenziswa yiwo wonke umuntu. Mawumuntu nje ofuna impumelelo, mawumuntu nje ozaziyo ukuthi usuka phuyaphi ubheke, mawumuntu ofuna ukuphila, ungabe unemqasho, ungabe usebenza kamlungu, ungabe unebhizinisi lakho, ungabe lincane, ungabe ibhizinisi elikhulu, iso lemali isebenza ukuthi nizwane nemali ningahlukani nayo. Okuchaza ukuthi sikhuluma nomuntu ke manje mhlawumbe uthi uyabamba lapha emalini kodwa akubambeki ngendlela akanawo amandla ukubheka lapha kumahungula akanawo amandla ukufika ku0 to hero iso lemali ngaleli nani elibekiwe lishibhe kakhulu kodwa linomsebenzi omkhulu linamandla lijule kakhulu ngaleli nani sithi sukuma nawe kukwazi ukudla izingane nanku unyaka uphelile uAugust 25 kubheke kumhla ka3 ku-September wonke umuntu unelungelo lokusebenzisa u3500 rand ukuthola iso lemali kodwa still uma izobe isakudidinduka imali engakahlangani shothi wena okhetha ukuthi uyokhokhela iso lemali imali ethe xaxa u7.5 khumbula ke uma sekuphethwe imbenge ila khona zonke izinto ibuyela kononina khona kodwa uzothi omunye umuntu mangihluleke ku7.5 shothi sengiyolithola nini uthi umkhulu sekuyoba unyaka ozayo lapho khona uyofika usuthi hayi nginayo imali engango7.5 ngisalifuna ngoba kusho ukuthi njoba lu7.5 from umhla ka3 September kubheke umhla ka15 selizoba ke u7.5 forever lu7.5 for leyo period yodwa mhlawumbe mkhulu ngeyibomu olidingayo uzolithola kuphi nanokuthi nithinteka kanjani MC Polobasi ngibonga ithuba ngizoqala lana dulelo olidingayo uyakwazi ukuthi liposeleke lize kuyena bayazi abantu bala ekhaya iyaposa impahla mayisifikile bese uyisho ukuthi impahla uyisende emakhehleni amakhehla akwazi ukukuchazela ukwazi ukusebenzisa uphili litholakala ngokuposeka litholakala umuntu osegoli namaphethelo uyolithola eofisini lasegoli umuntu oseDurban namaphethelo ofuna ukuthi afike ofisini eDurban uyakwazi ukufika uyofika lithole ikanjalo nje bese nitholakala kuphi ngeincingo omkhulu ngokweinciko ekhehle lidala inamba 065 929 1574 siphinde 065 929 1574 eyamkhulu omncane 079 710 81 20 siphinde futhi 079 710 81 eGoli amakhehla kancane khona iseThekwini amakhehla kancane khona uma ufuna ukukhoriyelwa nanoma ngayiphi indlela amakhehla kancane khona omkhulu ngabe bayafakelwa yini imali ko Shoprite nako Spar nako Pep ngoko Shoprite nako Spar nako Pep cha sifakelwa la ekhaya kusetshenziswa ama-account akhona ngezimo zokwazi ukuvikela nokuphepha kwabantu ukuthi bangagcini beqoleka isho cash send nje mkhulu anoceli kumuntu cha asucela ucash send ngabe ikhona yini inhlelo enazo kubantu abathi thina sifisa ukwelashwa kodwa sifuna ukuqala ngokuhlolelwa online zikhona inhlelo bayazazi abantu abaningi mawufuna ukuhlolela online siyababhekela abantu kuba u600 rand
uma nje ufuna ukubhekelwa online nokho noma nini wenza ibooking yakhona bese uyanikezwa ilanga ozobhekela ngalo nezinto osuke uzoyidinga. Mkhulu Mdala, ake usithathe usibeke la. Ngake ngafika la ekhaya, ngangithatha into enkulu, yebo iyangisebenzela noma ngibona mhlawumbe amandla athe ukwehla kancane. Iso le mali lingifanele? Yebo likufanele lokulekelela ukuphakamisa leyo nto oyithathile. Ligxile kakhulu ekwenzeni izinto zenzeke noma liphinde lingivikele futhi ezitheni noma likwenzi lokho ke. Ligxile kakhulu ukwenzela izinto zakho zenzeke. Thina sinezipaza, thina esidayisa online, sinama online stores, sidayisa ngengubo, ama-Crocs, ama-weave. Iso le mali Lingakusebenzela kakhulu futhi. Mkhulu yini? Nami ngiyadayisa online. Okay. Nginamanye amabhizinisi online hayi umkhulu uncane. Amanye ingubo njengoba usho icatshula, ama-watch, ama-cellphone, ama-iPhone nginayo online shop. Siyayisaba into egcatshwayo omkhulu. Leli so le mali akusona yini isithwalo? Siyacaba yini? Asicabi baba. Asicabi. Akusona isithwalo isona? Akusona isithwalo, into ezokusiza ukuthi ube right. Singalithenga yini siyifamily so le mali bese silisebenzisa sonke ekhaya? Umuntu nomuntu uba neso le mali yakhe. Ngithi inhlanhla yomuntu nomuntu nenhlanhla yakhe. Unesidala sakhe ahamba naso. Kodwa i-boyfriend yami phela uNozibani noma i-girlfriend yami ayisebenzi laba nakathole lakhe. Yebo. Inhlanhla le ihamba nga-1 kade uzalo uphuma nenhlanhla yakho. I-girlfriend yakho uyifica isine yayo nayo. 25 August kuya kumhla ka-3 September itholakala ngamalini? 3,500 rand. Ofuna iso le mali uzobe lithola ngo-3,500. Liyaposeka noma ngabe yiphi indlela, ngebhanoyi nangoPepu nango-RMX nango-Postnet likhona. Khona sebelibonile ukuthi liyasebenza khehla and bayabuya bancoma kumina nakunena futhi bayabuya bancoma. Usengaphinda ayithengele yini ngoba yinto esazothula le. Angaphinda lithenga libeka alibola lonakala. Okay. Ake sibuke leyo ukuthi umuntu ofuna ukuza la ekhaya ukhipha malini ukwenza i-appointment? Akho mali ekhishwa for ukwenza appointment. Okay. Asibuke ke ukuthi manje uma ngifika la ekhaya iziphi izinto ezinye ezikhona ngaphandle kweso le mali kodwa ezingakwazi ukungihelebha njengoba kade ngiveza nakho ontelezi imanga. Mhlawumbe ukusithi nje fafa ngezinto ezithile ezibiza amanani angaphansi ko-1.5. Ngisafuna ukucorrecta la. Umuntu menze appointment. Lasithi uzofuna umahungula. Okay. Uzofuna u-0 to hero. Uzofuna ilokhuza. Lokho kuyaphoqa ukuthi kube khona imali ayikhiphayo siyomphahlele emakhosazana. Engasiyona e-appointment. Oh hayi. Engasiyona e-appointment. No, uyikhokhele appointment. Okay, yeah. Right. Ngifuna ke manje nisiphe izinto ezikhona nje ethi cha laba abafuna intombi sikhona isiqhabo ngokuthi kanjalo kanjalo. La kukhona ikhombo ka500 yokuyihlamba ihamba nohlanga lwenhlanhla yemali. Mkhulu lokho engikuphethe kuyangena kuleyo khombo. Inteleze imanga leyo. Okay. Okay. Kube khona ikhombo yenteleze imanga u550. Isuke ihamba nani lenteleze imanga noma ihamba yodwa nje kanje? Ihamba nokhuculula. Ihambe nobathintithe neinsipho zakhona ezu3. Uthola ukhuculula, uthola ubathintithe, uthola inteleze imanga bese uthola insipho ezintathu. Yebo. Ngamalini? Ngo550. Okusho ukuthi nanoma ngawumuphi umuntu njengamanje ofuna ukuthi atholele inteleze imanga ngafone enambeni ethi 065 929 15 74. Eyesibili 079 710 81 20. Yenzani inteleze imanga mkhulu kafishane nje? Inteleze imanga iyakukhuculula, iyaklina, ibuyisa amaphupho, ibuyisa isidalwa, ilungisa yonke into eqondene nomsamo wakho. Kwesinye isikhathi uyawuthola ngisho umsebenzi, uyabamba ko-Betway, kuningi ekwenzayo inteleze imanga. Okay. Uzothi omunye umuntu mina ngiyafuna ukuza kancane. Kodwa ngizwani nalento ukuthi ngibone omunye umuntu nomunye ngibone omunye umuntu. Ninalo uhlelo njalo? Kancane uma ungathanda ukuze officeini
uyakwazi ukukhoriyelwa impahla or sikudilivele. Ngikhuluma nje ngosopolitiki ongafuni ukubonwa yeningi. Siyakwazi ukuya kuyena senze appointment. Singabukha endaweni ethile sihlale sibonane, but uma isefuna insebenzo uzofanele afike esigodlweni. Okay. Mkhulu omncane okugcina. Ngabe ukhona umehluko noma into ezobe singeziwe kulabo abazothatha iso lemali ngo-7.5 noma kuzoba yilo nento ethile azophiwa yona noma hayi yilo nje ngoba vele lideserve lapho. Ngibonga ithuba MC Pholobas. Angisifuni ukukhuluma into eyiphutha nengekho. Iso lemali ku-7.5 izobe kuseyilona ngoba vele lideserve iyona imali yakhona leyo. Kodwa ukuthi sehlele ngaphansi njoba senza bethu kuukwenzela khona ukuthi siyazi ukuthi isimo sibi, siyazi ukuthi abantu abanayo imali. So sukwenza ukuthi abantu abalekeleleke. Uyabona nawe siyazama siyalekelela nawe ngokunjalo uyazama ngokwakho ngosemandleni ukubalekelela ukubafaka isandla ukuthi ke ayikwazi into zabo ukuthi ikhanye. Okuchaza ukuthi ke engakusho liphelele nje uSiyaviva TV1 uyichannel enhle ngoba uma ngizokhumbula noma ngizothi nje kancane ngikhumbula ngibona ichannel ithi umuntu ngizokhipha imali yami ephaketheni ngikwazi ukulekelela abantu. So kuyigxathe elikhulu lelo lokukhombisa lokho okuchaza ukuthi ke MC Pholobas akalode ntusa abantu ethi hambani lapha nalapha uthi abayi lapha nalapha bese phinde naye eyifaka kujantshi ukuthi cha abasizakale ngempela abantu. Kuyinto enhle leyo dulela sibonga ithonga lakho sibonge nomoya wakho bakubonge nababantu. Khehla lami asiphethe le video ngokuthi sike sikhulume iqiniso nabantu. Mkhulu mina ngiyohleze ngisho futhi ngisasho njengoba ngishilo kade eqala ivideo ngathi kunanoma ngawumuphi umuntu obona le video bese ehluleka ukuthatha igxathi lokusondelana nani kungokwakhe lokho futhi uyayiphuthisela asebeze la bezothatha leliso lemali enginikopolotile ukuthi banikeni abantu ngoba ngokujwayelekile into yebe niyenza ngohlelo oluthile kodwa futhi beniyinikeza abantu asebevele bayamakhasimende akancwane. Ake sibatshene abantu iqiniso ukuthi nanoma ngawumuphi umuthi osegazini lakhe ngifuna ukukhuluma into ekhulunywe yinina niyitshena lo babe ohlala ekhuzi ibuya ukuthi nanoma ngawumuphi umuthi osekwamsebenzela ishe kuthiwa ngabo uthathe kunyanga nozibani kodwa mawuyiqiniso futhi uncikile edlozini uma ethola iso lemali nitheko nje wenzani uyaphakama lo muntu uyaphambili iyaqhubeka into yakhe iphakame le yayitshalwe kuyena. Yebo noma ngathiwa yini yayitshale kuyena uchaza ukuthi ngamayamazi MC Pholobas alixabani nalutho yakho esegazini linezela lapho likuphakamise kakhulu. Okusho ukuthi mkhulu washonelwe inyanga ethatha into ethile yayi right isebenza uma sethola iso lemali kuzovumbuka. Kuyavuleka nje kuqhubekeke kakhulu kuphileke kusebenzeke. Ngaphandle mawukuthi kwakuvele kugejiwe. Impela ukuthi sekungaba yilo nje limhalamzayo iso lemali. Impela kunjalo MC. Ningizimu Africa worldwide mina ngicabanga ukuthi namhlanje ngikutshena imfihlo ethi nje isho kuthiwa ngabe oncwane bufuna ukuba testa ake ukiyeke konke kokunye umani ba teste ngaliso lemali lesi sikhathi nje abakunikeze sona ukuthi iso lemali lu 3.5 kusukela nge25 August kuya kumhla ka3 September kusukela ngomhla ka3 kusukela ngomhla ka4 September kuze kuyosha umhla ka15 iso lemali lizobe litholakala ngeprice ethe uqina u7.5 phuthuma ke kuse early kulo 3.5 kodwa uzungakulibala ukuthi kuthiwe nanoma ngabe yini yake yatshaleke egazini lakho yakusebenzela wayibona ukuthi iyaphila manje sifadabele ilele ngeso lemali kuzophinde kuvuke futhi kume ngeenyawo mhlambe ke kwakuyile nto le wena owawukhuluma ngayo enkonzweni kukhulumeke ubatshene indaba zabo abantu noma mhlambe kwakuyile nto wena lesi sitolo sakho ekumane kube ngathi nje kuthiwa woza bezothenga abantu noma idumbu zayilokho eingenile emoshwali yabona kuningi nje lento uyisebenzisa ke umani uzoyi-introducela manje iphila ezoyibhalansisa ithathe ikhuphuli ephezulu mkhulu awakho ukugcina. Awami okugcina ukuthi njengoba sizama vele sibisele ebantini nonyaka usumi kanjena ngithi abantu
abeze ngomningi kwabo bekwazi ukuthi basizakale singakafiki isikhathi esiphithizelayo kakhulu. Siyazi sibheke isikhathi se-festive kungekudala abantu bobedinga imali zokuthengela iy'ngane, unyaka ozawufikile kufakwa iy'ngane esikoleni, kuningi nje kuyaphithizela kanti nesimo somnotho singesihle kahle. Ungaliyeki-ke ithuba, nabo ithuba lifikile kwazi ukuthi uphile nawe ufane nabanye abantu. Mkhulu omdala, awakho ogcina sizwe ukuthi uthini kubantu bakho. Abantu abasondele belithathe iso lemali lizobasiza kakhulu. Omunye ngabona ibhonasi ingena kabili, omunye ngabona edlondlobala ngisho emathendeni kusho nguphi nakuphi. Kodwa engizokugcizelela ukuthi after mhla 15 August akekho oyophinda athola iso lemali until 2027, i-date engaziwa nayo. Maybe ngokunekozayo lingaphuma ngoDisemba or lingaphuma at all, liphume ngo-2028. La endaleni kuthiwa walala wasala-ke wasuzisola-ke. Mina okwami ukuthi ngithi ngake ngaxoxela ngemfihlo esetshenziswa abantu abaningi iso lemali abalithatha komkhulu Ncwane. Wena okwakho ukuthi ubafonele inombolelelo lokho eyiginqike njalo la escreenini bese usukumela phezulu ukuzothola usizo kaNcwane. Ngaphandle kwalokho qinisekisa phela ukuthi uyakukhumbula ukuthi akekho oyozwa ipain oyizwayo ngaphandle kwakho. Lobu buhlungu obuzwa uwe wena ongayilungisela bona. MC Polobas sephumile ukushiya kanjalo. Benginamakhehla koNcwane eThekwini akhona naseGoli futhi akhona. Siyabonga.